Bafowethu, what you don't know is bigger than you. Hayi usomabhizinisi omkhulu waseNorthwest impela hayi uMadlanga ugcina emgobile sikhuluma nje ulive uya testify and uhlulekile ukuthi agweme amanzi angangena endlini ngoba isifiso sakhe umnomzana uKarim ubengafuni or ubengazimisele ngokuthi azo testify kuMadlanga live njengoba esegcine kumphoqile ukuthi aka testify. So ziningi izinto azamile ukuzenza sabona last month ezama ukufaka iapplication enkantolo, inkantolo yamdecline. Sambona futhi eyofaka i-postponement ukuthi akupostpone akekho ready ukuthi atestify kuMadlanga kwa testify. Sabona futhi last week kwabuya bazothi hayi useyasatshiswa sekunabantu abathi nje engake linge atestify kuMadlanga. Sibonile ke namhlanje ke ekseni kumsomluko kumhla ka9 March 2026 ukuthi abameli bafikile futhi befika naye bazama ukufunda iSMS yomuntu obemthreatenisha emsabisa ukuthi engake linge aze avume noma atestify lapha kuMadlanga Commission. Hayi wagcina uMadlanga impela washapha zigonya wathi khohlwa lokho ngeke uzokubone uzogcina la uzotestify la. So ke njengamanje siyabona kubusy ke njengamanje nganze kwethu uya testify manje umnumzane lapha uKarim and uyambuza uevidence leader imbuzo kufuneka ambuza yona and kushubile wenganza kwethu ngoba ambuza yona kunamagama lokho ekhulume ngawo uBrown Makgotsi uVusmuth Khat Matlala ukhuluma ngalawo magama and uveza nanokuthi waboleka uVusmuth Khat Matlala u10 million ukuthi akhokhele ama damages akwaSARS. Ukhuluma nangokuxhumana nangama communication ukuxhumana kwakhe inkulumo phakathi kwakhe noBrown Makgotsi nokuxhumana kwakhe noVusmuth Khat Matlala. So ke nanokuthi ubebona ukuthi engathi uBrown Makgotsi wayemplayer wemenza ibhola ngoba izinto eziningi bezibuye zingaxhumana yabo. As a result wagcina engasa respond ko WhatsApp baka Brown Makgotsi. So ke kodwa izinto eziningi ukuhamba kwesikhathi sobe sesitholile ke manje ezikhulunywa umnumzana uKarim lo inkosi Malanga kasomabhizinisi wangapha eNorthwest. Mina ke bafowethu eNorthwest ngiye ngithi eMpumalanga nje. Mpumalanga Limpopo uyale Limpopo ngiye ngibeke kanjalo seningilungisa ke nanganzwa kwethu nina abangala elokuzaneni uma ukuthi ngibiza wrong kodwa ngibathu Northwest. uSulman Karim live now lapha kuMadlanga ucule ehlulekile ukusidefender. Sengizobuya ke ngeza internationally Israel, Iran, America noma nje America, Israel and Iran ngoba zikhala kakhulu lapha kubi kushubile. Danko.